Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo egcwele emizibini nemafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Bingelele ngwamkele kwesinye isiqephu esimnandi soKhozi FM TV gama lami nguNeliswa Ngwakacele. Kuyintokozo enkulu ukuthi namhlanje sokwazi ukuthi nithathe sinibeke kuyi-premiere la khona kuvezwa khona okokuqala ngqa ngokusemthethweni ifilimu noma ivideo ezobe ikhonjiswa abantu baseNingizimu Afrika noma emhlabeni wonkana. Sikuphathele igidangoma noma ke Tales of a Zulu Folk Dancer. Lena ifilimu ethinta kakhulu kwayinye yezinto siuKhozi FM esithanda ukuthi sihlala sizibungaza kulenyanga esikuyona amasiko ethu SA Music Month inyanga yomculo wethu siyazi ukuthi ingoma nemanye ke amajana khona afana nomaskandi thina abantu bakaZulu siyawathanda kakhulu kuyintokozo enkulu ukubona ukuthi nawo ayangena kumafilimu ayangena kwimboni ye-entertainment la eNingizimu Afrika so nithatha sinibeka sibone ukuthi ikhuluma ngani siphinde sibone nabantu abafikile bagqoke uyabona nami ngifakile obami ubuhlalo abanye ke sobabona futhi sibone ukuthi kwayona isiphatheleni sikhulume nanaba sebenzile kangaka ukuthi sihlangane le film ukuthi uthini umqondo emva kwayo asingeneni siyobona ukuthi abanye abantu benza kanjani njengamanje ngimeno sisi wami uzoduma oshange uMC wanamhlanje uphinde futhi ujwayele ukumbona lapha kumabona kude wakho elingisa ama roles ahlukahlukene ngiqalela hey niyasonke eThekwini Siyabonga. Hayibo. Ngempela uthungelo bani kuhlangane kanjani? Okay, ngithunyengelwe uMantho under iMantho Creations. Uyamthola on Facebook na Instagram Mantho Creations. Lalela ngiyayibona mina ukuthi imali yakho iyephi. Asixoxa namhlanje igidangoma liyangena lana sobuka emafilmini singalindelani. Okay, oqala ngiqale ngi-introduce igama lami mina nguzoduma ngokashanga ngiduma ukuthi Bhodla Khotha bafukazana uMathanga Msheli zangena ngqwa imane uma bele madancelisa ingane ngaphesheya komfula. Okay, sikhona ke lana namhlanje eMhlanga sizobuka igidangoma. Mina ke ngiyaqala ukuthi ngibone ishow enjena ila ecinema. Ngokwami mina ngiyaqala and I'm so excited. Excited kakhulu ukuthi umuntu wesifazane okwazi ukuthi ahlanganise yonke lento akwazi ukuthi ahlanganise sonke namhlanje sizobuka igidangoma phakathi ecinema. Kumnandi kakhulu mhlambe nawe njengomuntu wesifazane okulemboni usho ukuthini ukuba nabanye abantu besifazane bathatha amagxathu beyikhulisa khona la esifundazweni saseThekwini. Ngithola ukugqugquzeleka kakhulu njengomuntu wesifazane nami omncane osakhula kwi-industry ukubona umuntu wesifazane enamandla ukuthi ahlanganise into enkulu kangaka because izinto ezinkulu sike sitshela ukuthi zenziwa abantu besilisa kakhulukazi but ukubona umuntu wesifazane enza yonke lento nami ngiyagqugquzeleka and ngiyathanda ukuthi into kanje sihlezi sitshela nabanye abantu ukuthi kwenziwa kanjani ukuze ufike la siloke sicobelelana because sabantu besifazane sibuye sibe nale nto sabantu but I think it's the time now ukuthi sikhulisane kakhulukazi kwezobuciko ngoba nami ngiyiciko. Ngiyakuthanda lokho ukuthi nawe ukhulumisa okweciko enyangeni esiphuma kuyona inganga yamagugu ngiyabona abanye abantu bafaka ubuhlalu nawe ufake ngendlela yakho kodwa sonke sibuyela emasisweni sibuyela ezintweni zethu mhlawumbe nowakade usho ukuthi uyaqala ngqa ukubona into ekanje ingena emasinema singabantu bakwaZulu nasezinye nje izweni la eNingizimu Afrika ukusikhuthaza ukuqhubeka nje senza izinto ezikanje kusho ukuthini kuthina ngijabula kakhulu ukuthi siyakwazi ukuthi sibuyele emasikweni ethu because kuyaba khona isikhathi la ubona khona ukuthi sinokulahleka okuncane but if ubona manje even imvunulo yethu ine improvement uthi uyibuka lapha ya even umuntu ongasiyo umZulu uba nawo ukujabulela nokuyithanda ile kude so ngiyacanga usekuyisikhathi ukuthi sibuyele emasikweni and nathi igeneration elandele emva kwethu fanele kube khona esitshelayo ngamasiko so njengoba siloke sifundisana ngamasiko samaciko I think isiloko kuzosenza ukuthi ne generation elandelayo yazi ukuthi liyini isiko lalela and futhi siyalithanda
iqanda lihle. Ngiyabonga kakhulu sisi wami. Looking forward ukubona ukuthi nisiphatheleni namhlanje. Siyabonga. Thank you so much Uzodumo Lo, the MC of the day. Lalela. Thank you. Ngiyabonga. Ngimelana nobhuti wami umthakashana oyigoso leqembu omthakashana. Mawubukela uKhoze FM TV awuqala ukubona lobuso. Kuyintozo enkulu bhuti wami sawubona. Yebo sawubona dadewethu njani? Ngiyaphila intozo enkulu ukukubona ngiyazi ukuthi wena neqembu lakho ningabantu ingoma eniyaziyo abantu asebenza iminyaka ingoma experience ikhona mhlawumbe iqhaza lengoma mawusubona lingena ngisho emafilmini nizizwa kanjani? Cha dadewethu lapho sizizwa sijabule kakhulu. Kukhomba ukuthi ke nathi izinto esizenzayo njengeinsizwa noma esizenze amahostela nasemakhaya makusokuhlangana abantu ko December zikhomba ukuthi ziyathuthuka njengamanje kusho ukuthi kukhona ukubonakalile ukuthi umphakathi ungakufunda nentsha futhi ngakwazi ukufunda so kuyasijabulisa kakhulu ke lokho njengamagoso aphethe insizwa. Mhlawumbe nje ukubaleka kwengoma emphakathini yethu eyahlukahlukene naseningizimu Afrika siphuma kwenyanga yamagugu sikwi SM Music Month and izinto ekanjena zimqoka kakhulu ziya contributor zineqhaza ezilibambayo emculweni wethu nasemasikweni ethu nangendlela nje senza ngayo izinto. Okay. Ingoma ebaluleke kakhulu dadewethu qoqumezela nje isintu ukuyiphatha einsizweni naseyintombini iphindilekelele futhi ezintweni ezezinkinga ezikhungethe imphakathi engama social ills njengobugebengu idakamizwa ukungayiphathi kahle utshwala njalo njalo so engomeni usuku nosuku makusuke kuhlangene kuba nesifundo noma kuba nenkulumo edluliswayo okwenziwa sure ukuthi izoba nokwakha okuthizeni kubantu abasha kuningi ke sikutholayo engomeni namakhono njoba sosigida ingoma kunabantu abasenzele odablizwane yabo so kuningi nje okwenziwayo engomeni kakhulu. Mhlambe namhlanje ke khona ukulindela ukubona noma othakasela ukuthi fisa ukubona engabe lokhu kuzohamba kanjani. Cha namhlanje ngiyafisa ukuthi ke lo mbukiso esizobuka namhlanje ngibuke ezinye zezinto ukuthi mhlambe zithatheke ngendlela bekuyiyona yena ukuthi angazi ke noma mhlambe sovumela ukuthi sibe nama comment khona uma ukuthi awawekho ama comment kodwa ngiyazi ngoba phela khona abantu abadala kulomsebenzi abanjengoba bugadla so kuningi nje esesizokwazi ukuthi sikuthole namhlanje so silindele nje kumnandi kakhulu. Hayi bhuti wami ngijabulike kakhulu ukukubona themba ukuthi uzothokozela igidangoma sazi usilisiphatheleni igidangoma igidangoma we hayi ngiyabonga ukuyivuma ke phela ngoba ngiyazi usuyiqombe esikhaleni bonga mina siyabonga yebo Tayike nanga umnikazi wendaba esemeduze kwabo sisi wami uPhosha wakancane sawubona sisunjani ngisho ngesizulu mangesingisi Zulu uyazi I feel excited. I feel over the moon. Ngijabule kakhulu, ngithobekile, nginentokozo, phinde futhi nginongakholwa ngaphakathi kimi ukuthi ngempela lolu suku selifikile, kuyenzakala bafikile abantu basihloniphile isimemo sokuthi babe kanye nathi bazobungaza futhi bazo celebrate so nje amagama engawasho maningi. Ngachaza ngezulu but ke kuthiwa izulu Astoliki. Ngiyayithanda le uzizwa unjani ubona bonke lababantu ngokuhlukana kwabo neqhaza elahlukahlukene abalibambayo ngisho athi kwezomculo imboni yezokulingisa bafikele la bazoseka wena. Okwami nje njengoba sengishila inhloso yami bekukuletha abantu abahlukahlukene basemkhakheni ehlukahlukene ukuthi bazobungaza amaciko asengomeni because likhulu iqhaza abalidlalayo ekuthenini bapreserve bagcine usike umpilo iculture neheritage yakwaZulu Natal neSouth Africa yonkana so ubabona bonke labantu mangisho bangomkhakha ngokuhlukana wabo so akufika kwabo akuzugcina la bakhulume la bazohamba indaba ibhebhetheke khulu ukuthi sesiphuma nayo ingoma ize yafika esinema ekutheni ifike lesi sigaba so ukufika kwamina mangaphazama yes so we are actually making history namhlanje mhla ka10 October mana sikabusele kwenzakalani sobonani indaba ngifuna ukubona ngaphakathi songena phansi ngifuna uyihlebele ngicela imemo encane nje imbuzinyana encane engayisho nje
abazokubona ngaphakathi akusikho lokho okujwayelekile abajwayele ukubona emcimbini akusikho ukuthi kuzobe kuziphula ingoma phansi but bazothola isikhathi sokuba kuhlalwe phansi namanye amagidangoma asevelele kulomkhakha namanye asamasha asafufusa namanye futhi aphakathi nendawo ngoba asisiningi isikhathi la kuhlalwa phansi nawo amagidangoma kutholeka abantu ukuthi angobani asukaphi kwenzakalani so namhlanje yilo usuku lolu ukuchitha isikhathi nje ukumlalela ukuthi ubani lo owakabani usukaphi engomeni kuma ngabe khona ingoma because ingoma ihluke kabili khona ingoma esemlomeni khona ingoma lapha phansi ukuthi wena ke engomeni uma ngabe kusekwenzeka kanjena usuke ukusiphi isimo ezumuntu ngoba abanye ingoma iyabalapha uyabona so nje yeah ay ngijabule kakhulu sengilindele ukubona kodwa ngeke ngikudedele ungangixoxeli ngale outfit ngiyayicela ngiyayicela mana kwenzakalani uhlanganise kubhizi kuyelo kuyakhaya kunje siyelo uyabona esikhanya ba no I was honored to be dressed by Zulu Outfitters they took the time to dress me and akusiko oqala bangigqokisile futhi kuma awards ekade ngigqoke kona aka National Heritage Council of South Africa as a Golden Shield Award winner so kwesibili ngiyabonga sithanda sami so kwesibili manje bengigqokisa and I am truly honored to have abantu nabo futhi bamaciko ngoba basebenzisa izandla yokwenza imisebenzi so nami ukukhombisa support ikubona nakubona ukuthi bangisupport so yeah okay asakwazi ukulinda singeneni phakathi siyobona asablini eduze kwami ngime no Kiss Before wakabiyela uma umuntu othanda ingoma uyamazi lo muntu ujwayelekile kakhulu mhlambe bamba inhlelo la kugidwa khona ingoma nezinye izinto ezahlukahlukene sawubona yebo sawubona uyaphila nkosazana emhlophe eqwa njengophothela ngenashebo hawu ngiyayibongela ngiyayibongela sifike lana namhlanje khona igidangoma lingene kuma cinema mhlambe njengomuntu wengoma kusho ukuthini ukuthi siqopha umlando kanje ngaphambi kokuba ngiphendule dadewethu lo khulumayo uKiss Before wakabiyela empangeni obuka kwesakabiyela uMC kaZolonke ujwayeleke ukuphatha inhlelo emcimbini esuke yinengoma ihlanganisa nje isizwe sakithi esemnyama namhlanje ngibona kuusuku olukhulu kakhulu mina lokuthi kuzokuba nalombukiso ozokhombisa ukubaleka kwegidangoma ukuthi into ebaleka kangakanani futhi ngiyajabula ngiyathokoza ngoba ingoma isabukelwa phansi ngoba ukuba ingoma ibukela phansi umuntu ogida oyigidangoma ngabe ayithathwa notice indaba yakhe ngabe kuthathwa umuntu osuke phambili kuphela oyilida noma owumculi ngaphandle kwegidangoma lonto le isuke ingaphelele yebo namhlanje usuku oliqophe umlando mhlambe ubona ingoma ihamba ifika phi la eNingizimu Afrika nakuyimboni nje yebumnandi noma ientertainment ngibona ingoma izinga lo lenyuka kakhulu ukusuka nje kule minyaka lemibili nje since sibe kuyiCovid siya le phambili izinga lengoma lenyuke kakhulu lenza umehluko engisho ezimpilweni zethu naseyinganeni zethu ngoba ingane uyakwazi umntwana ukufocus ukuthi fanele mayebuya esikoleni ahambe epracticing maybe epracticing enze umsebenzi wesikole so ngalokho uyaseveka ezintweni eziningi ezibheda ezingagcina zimenza alahle focus ekusaseni lakhe ngoba ingoma noma ukugida ingoma kuyaliveza ikhono lomuntu ngibona inekusasa elihle futhi ikusasa lengoma leqhakaza kakhulu kunakuqala mhlambe nje kafushane khona yini olindele ukubona noma uthakasela ukubona kule film esiyoyibona namhlanje namhlanje kukhulu uzokubona namhlanje silindele ukubona ngempela izimanga ezizobe zenziwa la begida abantu amagidangoma qobo esikhombisa ukuthi yini le angithi lento isegazini bayazi nabo hayi ke asingeneni siyobona ngiyabonga kakhulu baba ngiyabonga ngiyathokoza kakhulu thank you siyabonga masithola lesi simemo salolu suku olingaka belina laba abantu ababili kusona magameni angithemba ukuthi ngeke ngize ngiwabhede uthabile nolindo kuhle sanibona ninjani kodwa siyaphila
nazo nayenza into enkulu nizizwa ninjani usuku olukhulu namhlanje sonibona beniyingxenye enkulu yale film enisiyibonayo nanokuthi nabantu vele abamagida ngoma ngifisa ukubona nje noma ukuzwa ukuthi nizizwa ninjani selifikile lolu suku abantu sebezobona umsebenzi wenu kade niwusebenzela asiqale ngawe bhuti wami sanibona ninjani nibengelo leqaqa amaqaqambana aqeda ukukhathazela mqaqazela amadoda ibhuneni nise kahle ligwaza ngamakholane maqeda kuvungezela isigoli sonke umshombo engikaba nenkani thabo fethu indlela engijabule ngayo ngijabule kakhulu ngoba into yengoma yokuba yigida ngoma iqalwe emakhaya ubuyenza nje uyenzela ukujabula ukuthi ngijabule yonke into kodwa manje ingoma isikwelinye izinga njengamanje ukuthi nje manje uma ubuka emalokishini ingoma bingagida kodwa usufica ingane zaselokishini seziyagida segida ingoma manje lokho kuyathokozisa kuyajabulisa naba nezinye izingane sazoyithola ithuba zibone ukuthi ingoma iyasebenza kakhulu seswami niqopha umlando ngokuthi nifake ingoma emasinema ngiyathemba ukuthi kuyaqala zizunjani ukuba yiqhaza noma ukuba ingcenye yalokho sanibonani igama lami nguthabile okamzobo ungcwele isondeze nje khona sokuzwa kahle ubhiti wala intokazi ezalwa inkosazana yasemaqadini omboyisa siswami namhlanje ngijabule kakhulu kakhulukazi njengoba sila esinem igida ngoma esinem yabo igida ngoma esinem kukhulu kakhulu lokho kusho ukukhulu kakhulu kumina kungisurprise kakhulu yabo namhlanje ngisuka namhlanje nje angazi ukuthi ngase ngifila kanjani kodwa kukhulu kakhulu ngiyajabula nje kakhulu angazi ngakhipha kanjani ukujabula kwami nosisi lo esisebenza naye usisiphosha wakancwane lo sisi lo angazi ngathini nje ngaye yabo nje ngijabule kakhulu ngento ayenze namhlanje ukuthi igida ngoma esinema ngijabule kakhulu mhlambe sixoxeleni kafushane ngohambo leni kuze kufika la namhlanje kunjani umsebenzi khona izinselelo enike nabhekana nazo bekunjani nje uba ingcenye yohlelo olufana nalolu angifuna ukuqamba amanga Nkosi yami yazi mengase ngithi mhlawumbe kukhona la kube khona inkinga enkulu kakhulu kodwa uyazi ama-artist ukuthi kuyaba khona inkinga lapha nalapha khathala kuba kukhulu kakhulu especially meniyade niyogida ingoma nabanye abantu nihlangene nibaningi ila usukufika ukhathale khona kakhulu ukuthi menihlangene ukuthi imoya yethu ukuthi iba kanjani so izona izinto esiphike sabhekana nazo lezi ukuthi la sihlangana khona kumele sikwazi ukuthi ni-connect nabantu ey'ndaweni la suke nihlangane khona njengamagida ngoma Lindo kuhle siphathelene kwifilimu awusigabisele kancane nje nokungasasiphanga phela yonke imbuzi uyabona mangathiwa ngiyagabisa ukuthi kuzosuke kunakala yakho ngizovela ngisuke ngigide lana mina ngizogide mina ugide masesiqedile ngizovela ngisuke ngigide kuvele sisho kahle lapha kuyifilimu kuthiwa sasuka sahamba sabashiya bekhuluma bathi icalale yasehlula iyazi inkosi kuthiwa sasuka sahamba sabashiya bekhuluma icalale yasehlula iyazi inkosi yabona mase nikhulume kanje ukuthi angibele ngisasiphose lama mic phansi sihambe siyongena phela nawa ungankinga ama mic wathatha wabeke phansi mase kushubile ingoma isisho kumele kuvuka usinga luke luvuke kudlala ingoma uthi uyabuka usho uthi ngiyafuna ke manje ubona ugumula iqathu luyibeke khona emoli usekushubile bandani hayi angisayiyeki mhlawumbe nifisa ukubona ingoma ihamba ifike ephi kule mboni esikuyona ingoma siyafisa ukuthi wonke umuntu masikhuluma nje ngento ethinta amaciko siyafisa kuwo wonke umuntu akwazi ukuthi ayibuke ingoma enze sure ukuthi ingoma uma uyibuka uyibukele lapha phambili yazi ukuthi ingoma mangisengomeni kunezinto engigweme ukuthi ngizenze 1 mangimele ngiye engomeni nginesikhathi sokuya engomeni make sije ngiyafunda mangibuye esikoleni ngo2 ngizowasha ishethi ngiqeda ukwasha ishethi ngiyazi ukuthi ngo4 noma ngo3 kumele ngiye engomeni angithi lapho ngiyagwemeka ephuze ntshwala ngiyagwemeka ehambeni ngiyobhema kwaye mangiphuma esikoleni ngiyazi ngiye engomeni ngiye engomeni noma kanjani mangifike engomeni kumnandi engomeni ave siphathwa kahle engomeni ngeke kuze kuthiwa sekhona othuka omunye engomeni ngaso sonke isikhathi mangimele ugide uyagida ukhipha le nhliziyo ukuthi mawukuthi ngidiniwe iyaphuma leyo nhliziyo ngoba manje usuze into oyithandayo usukhululekile konke nje inhliziyo vele ikhululeke vele igezeke hayi ngibonge kakhulu ngijabule kakhulu ngithasela ukubona nanokuthi nisiphatheleni so asambeni ke siyobona ake sihamba asivele sekhona njengamanje asingapholisi asekho wonke umuntu okuyimboni la eThekwini uyazi ukuthi K-Cap ibambe iqhaza elikhulu ekukhuliseni ithalente lala eThekwini imboni yonkana kuyintokozo enkulu ukuma la eduze kaBaba Edmund Mhlongo ongumunye umuntu visionary yayo le iK-Cap bamhlongo ngikubingelele ngwamukele siyabonga kuba nawe
Siyabonga kakhulu. Wendaweni enhle kangaka. Emasinema. Emasinema, yebo. Njomane ngicela ungichazele nje noma umbono wakho kuyinto enkulu ngiyaqala ukubona ingoma emasinema ngiyazi ukuthi ingoma iyenye yezinye izinto oyifundisayo ngesikhathi ufundisa amathalente ngamakhono ahlukahlukene kusho ukuthini kuwena kusho ukuthini kuyimboni yaseThekwini Kuyinto enhle kakhulu especially enziwe uPhosha Ncwane nekhampani nabadideli bakhe into enhle ngenxa yokuthi thina siyashoda la eSouth Africa ikakhulukazi ngokupromota izinto eziyi-heritage yethu ifagugu lethu ziziqinise ithathwa abanye abantu baphesheya sebezofaka kuma-films abo kuma-dance abo sibe sikhona la so ngiyacabanga ukuthi lento le ifana nento yokuqala ukuthi sibone especially umdanso lo wengoma yesintu sethu ungena kuma-film iyona ndlela-ke yokumaketha i-craft yethu i-art yethu nesikompilo lethu ukuthi sifake izinto njenganje igidangoma ukuthi likwazi ukungena kuma-cinemas abantu ama-China abanawo amahloni ukwenza into zabo umuye e-Ireland abanawo amahloni kuno-Irish dance wazi ngisho nemitshingo yakhona angifuni ukukhuluma nge-America ngoba dominata yonke into bese bezoyifaka kuthina bese ngathi iyona into eyiyona ebalekile ake sibe nawo ifilimu njengale into besikhona iyongena kuma-Oscar ngedance yethu yebo bengisazokubuza nje ukuthi uyibona ihamba ifika phi ngoba sekuvuleke lo mnyango mama ngabeka kanjalo amathuba amaningi into ehlukile into engekho asikwazi ukuhlula ezinye izizwe engawazi nokugida-ke engawazi nokudansa-ke yabo lokhu sihlula ballet nale ezinye amanye amadance sinento yethu e-rich yabo ukugida umuntu ushaya phansi umhlabathi ivoka ama-spirits nama-emotions ama-ancestors lento iyodwa nje ngisho umuntu waphesheya mase kungena umuntu ogidayo laphana angeke saba umuntu ofanayo ngesikhathi kuqala so siyakuthanda kakhulu siyancoma kakhulu ukuthi umsebenzi onjengalo especially musu ungena kumafilimu ifilimu manje seyi-digital sihamba umhlaba wonke sawukhuthaza awuqhakambiswe kakhulu support ulekelele siyabonga kakhulu bemhlongo siyabonga Toza kakhulu ukuthi sengimeduza siswami uZawadi umculo wakhe-ke ngiyazi ngisho kuyinyanga amagugu siyesimeme lapha emsakazweni azoshaya lezi zinto zakhe siyithandayo siswami kunjani Ngiyaphila kunjani Ngiyaphila intozo enkulu ukuthi sibe nawe namhlanje mhlawumbe ngifisa ukuzwa kuwena nje kuyaqala ukubona ingoma kuyisinema I'm sure kuvulela iminyango ezinye izinto zamasiko adesha uba mhlongo simele siyiqhenye ngazo zizonjani imizwa yakho around this ithini Ngiyangijabulisa kakhulu when I received an invite I was like kumele sibe khona la we have to support one another and okubaleka kakhulu istory nenqikimba yaso we want to watch siya excite ngoba vele sifuna ukubona ukuthi yini labakhuluma ngayo and izosuka la iyephi izoba nomthelela ongakanani kubantu bakithi ngenxa yokuthi bathathe into yesintu bazoyiveza emphakathini into engajwayelekile especially ngoba ikhuluma ngengoma nangegidangoma sizokwazi ukuthola umehluko ukuthi liyini igidangoma lenzeka nini uma kunjani okuyinto kufanele siyazi sengabantu and siqhakambise futhi siqaje ngayo lento yokuthi siya preserve amasiko nesintu sethu ilokho abakwenzayo namhlanje usisiphosha Ncwane I'm very excited to be here mhlawumbe ubumqoka bokuthi siziveze singabantu imculo yethu yahlukahlukene amasiko ethu hayi ukuthi nje sikwenzele eindaweni zasemakhaya ethu kodwa sikwazi ukuthi sivezele nabantu basemhlabeni wonke jikelele wena ubona kuhamba kufika phi Ngibona siza ngelinye igiya yazi I think siyafunda kubelungu ngoba belungu ibona bathanda ukudocumenta bebeke bese beyasivezela lento thina sisabayo ukuyenza uthola ukuthi umlando wethu awuqophekile kahle ngenxa ukuthi kudala okhokho bethu babengawugcina umlando bese babenganayo le mentality ukuthi fanele into beyirekhode beyibeke bese beyiveze emhlabeni siyayifunda nathi kancane kancane and I think we're going to go far ngoba thina njengoba kuthathwa kuthina ingqondo okuyokuthi thina okwethu ku-rich kakhulu we have so much to tell we have so many stories to tell and iy'tori zethu mayikhulunywa yithi zizoba yizo akukho kuzothiwa kungamanga kanti iy'tori zethu mayitshelwa abanye abantu bezwa ngongizwa bethi thina we are the owners of the truth and the stories so we need to tell our own stories all the time and always
namhlanje ikuphi okuthakasela ukukubonayo kule film kupho lindele kakhulu ukuthi eish Funa ukuba nengoma. igida Funa ukuba nengoma ngifuna umculo wesintu ngifuna ukubona yonke into la. Siswami ngibonge kakhulu Ngiyabonga, ngibonge kakhulu thank you so enjoy much. ngiyabonga njengoba uyizwela ke sekukhala ingoma sasibukile documentary abantu bajabule kuvuka usinga bayasina bayagida kumnandi kakhulu nje manje ngimelana nomuntu obevela kakhulu ubahlele laphana sibuka laphana ubaba ugadla baba ngikubingelele ngikwamukele Mandosi uyaphila Ey komsengile angizazi zakancumalo bathi ozwidi umkhatshwa usidingane samaphisi esingaphiswa lutho esiphiswa zindaba baseguda inkomo ngoba baguda inkomo engenathole ombambo kamkhonto omambe edlezini omambe yakhamisa phezulu kwehlobani yakhe ngimatwana ezalo ngwane sithobekile kakhulu baba ukuthi simeduze wakho namhlanje mhlawumbe nje kafishane umuza wakho usubonile igalelo lakho lidlala la emasinema uzizwa unjani ngizizwa ngijabule ngendlela esimangaliso injabulo yami ingaphezulu kokucabanga ngoba bengingazi ukuthi ngelinye ilanga lamakhono esinawo ngelinye ilanga khona abantu abawuqhamuka bethi siyaludinga lolu lwazi ake silufake eindaweni okuyothi noma ngabe singasekho emhlabeni kodwa bekwazi ukuthi babavezele ngoba lento kwakungathi kwakuyabelungu kuphela abelungu banazo zonke izinto ezazenzeka ngo1818 kodwa thina asinazo ngisho ezenzeke ngo1970 kodwa manje sesiyazi ukuthi noma kanjani izinto ezenzile izingane zethu izizukulwane zethu zokwazi ukubona ukuthi omkhulu babenza kanje mhlambe nje kafishane ngempilo yomuntu oyigida ngoma umuntu ogidayo abanye abayazi njengoba dusho ayikho into eyithathayo lolu lwazi libeke uphila kanjani omunye uyazibuza kuyaphileka yini kuyinto engiyenza njengomkhakha noma uyaqhubeka usebenze kuhamba kanjani impilo yegida ngoma inzima kodwa uyakhandeka umuntu kuya ngokuthi yena ufunani abanye abantu beze befike edolobheni elandwe emakhaya uthola ukuthi ubengenayo ubhuti wakhe ubengenayo umuntu wakubo nje uhlala eThekwini kodwa ngenxa ukuthi wabona ingoma kaBaba uGadla bese engena lapha einkundleni zokuxhumana ubone lo muntu okubhalelayo ethi baba unjani uyaphila aqale nje angene kanjalo engiyayithanda into yakho emva kokuthi kanjalo ubonga ukuthi hayi ngiyabonga mfana wami bese ethi nami baba ngiyafisa ukuzosina ingoma manje uhlala lapha ngihlala emakhaya manje izothola kanjani indaba ethi ngiyacela ukuthi ungiphe nje ithuba lokuthi yabona abantu abasuke belida ingoma bengamagoza baningi abakhipha imali zabo bekhiphela ukuthi nje angifuni ukulahla leyo yamuntu omncane othanda ukuthi azogida afike nangempela umfana engenayo ngisho indawo yokuhlala adle leyo nto nayo bese ayikho into izuzayo la uzuzisa yena ukuthi ungathi ngelinye ilanga umusa uhlangana nalengane isisikhotheni isikubamba inkunzi ubusukhohlwa ukuthi kunengane engayinqabela ukuthi izokwenza into eyizoyenza ukuthi ingabe usikhotheni ziningi izinto thina njengamagoza esiyiwastayo ngezingane isuke sifuna izizohlala ngathi kodwa inhloso yethu ukuthi nje sifuna ukuthi ifunde ingoma khona into oke wayisho laphana kwi documentary ngahleka kancane yamatshitshi uyabona nje into eyayibalekile kwaZulu bafethu umuntu wesifazana lokhu wabaleka kudala yayingaqonywa insizwe engakwazi ukusina ingoma yayingaqonywa yabona wawungekushele nomuntu usina ingoma noma ungathini izokushiya lo nto meyiqoma sasazi ukuthi nje mangiyosina uyabona abantu babeyigugu kangakanani ukuthi insizwa zonke obuyibona isina kanjena nje zayisinela intombi kuyeke manje bese kusilela imali kodwa nje kwaZulu nje umuntu wayisina ingoma wayisinela uthaqonqa ngiyayithanda leyo ngoba iqhakambisa namasiko ethu nangendlela thina esasiphila ngayo ngiyathemba nje zoqhubeka yangiqhubekele phambili sinibone futhi kusabalala emhlabeni wonke jikelele muhle umsebenzi siyabonga kakhulu siyakujabulela kakhulu nje engathi kungaqhubeka njalo ukuze kuzokhanda abantu kubonakala ukuthi abantu kufanele behambe befikephi Zwidi siyabonga baba Makhaya
uzungu manzini unyama kayishisha ngababhebhezeli intokazi emhlophe ekhanyisa ngebala abanye bekhanyisa ngebali unomvuma udlamdaka wena wakhipha inona emgodini wangabe usalithintitha manzini siyanamukela again kwi-screening eyikhethelo. It's called The Tales of a Zulu Folk Dancer, Igidango. I am a storyteller, right? Umlando wami kwingoma, it hasn't been an easy journey. I started ingoma, it was 2013. I'm just gonna keep it short. 2013 when I joined iqembu Ithumuzi Wenkosi. Ngangihlekwa-ke ngapha nangapha kuthi umlungu lo akwazi ukusina angisina ngiphoyide. So but you know into mayisegazini nanokuthi impilo yomuntu angeke uzihlelele ngaphandle kwaNkulunkulu nezinyanya nezingelosi zakhe. Ngokuhamba kwesikhathi ngayithanda lento ngayiphila njengoba silana namhlanje. Njengomuntu omoya yangifikela lento ukuthi ngelinye lamalanga ngikhulume bayazoza kwethu ngisho ukuthi yazi abantu engisebenzisane nabo ngabanikezo. Lo msebenzi lwenu ubona la awukazi uxhaswe ngesenti lele limnyama. But sikwazile ukuthi sihlangane nama creatives ami from uqala kuze kube sigcineni bathi hayi mancwane sizoba seceleni kwakho. Lo msebenzi ushuthe kamnandi hayi kabi. Yazi bongazuza amabillionaire bongazuza nemali ikhona imali not physical but it's here and it's here. Leyo mengitshala ngalo msebenzi ngakhuluma the whole day. Fast forward wenziwa lo msebenzi and I said okay ngizokwenza njani because phela kuya edit ovela ushoota kuphela. One kuba khona o-DOP khona i-sound nani. Ngafonela u-Andile Wakagumbi, who's the founder and CEO of Nyanchengo Films. I've known Andile for quite some time. We have a background story. Sise iStore nami ngiyozama ngibuka ukuthi khona yini ama-drone engawathenga. Ngangiphupha nje nami ngithi ngiyafisa ukwabona. And I called him ngathi Gumbi kunento kanje. Ngicela sishaye wathi ayikhuleka amancane soyihlanganisa. Sayihlanganisa ngempela wathi ayikhuleka. Khona umfana lapha e-officeini I'm sure uyamazi. He's brilliant. And his name is Talent Wakadube. Bengicela sisukume. Simshayile ihlombe mase sihlala phansi. Bengicela ubhuti Andile Wakagumbi asondele ngaphambili. I'm gonna keep this very short. Andile Wakagumbi, the founder and CEO of Nyanchengo Films. Njengoba niubonile umsebenzi lo sushuthe ngecamera yami le usazoqhubeka ngani asushutha ngecamera yami le encane uku-editha nangu-editor wethu oyihlanganisile wasenda thina magidangoma sabukeka. Namhlanje sizoqopha umlando. When people see ithombe kanje, when they see the color yellow, angiqambanga inkampani yami ithi Spani Media Productions by chance, because I am light. The people around me bayispani to me, and we are light to those people. So the visionary behind the marketing, the content, the posters, the banners is a beautiful, talented friend of mine, Utobela Wakumale. Can you please give him a round of applause? The man of the hour as well. Can I kindly call upon Talent Sibusiso Wakahlongwa, who is the founder and CEO of Embo Films. Ayicana ngake indima edlalelwe umfowethu kulo msebenzi. Zizofika. I would love to present you with a beautiful certificate to say we appreciate you and your work for preserving the culture and heritage of
South Africa nanokubhekelela amagidango methu emcimbini ngaso sonke isikhathi. Audiences on various social medias, they are aware of ukuthi kunomdlalo la esikhathini sokuthi endaweni ukuthi because of i-Amber Fox. Thank you so much for it. Siyabonga. Can I also please have Kwezi Media? Kwezi Media, please come up, receive your token of appreciation. If you are here, Kwezi Media is here. Mdlalose siyabonga for it. Awuncane umsebenzi wabe njengoba ngisho lama video ensuke niwabona probably 90% of the time kusuke kuyibo abawuqophayo lo umlando, abathatha isikhathi sabo, abathatha uthando labo, bafike lapha bashuthe futhi ba-upload ngedatha. I-storage iyabiza, niyabona. So nje siyabonga kakhulu bafowethu, niqhubeke ngalo msebenzi eniwenzayo, siyawuthanda. Ngelinye lamalanga siyafisa ukuthi kube khona it's either uchazo, but mina-ke ngusomabhizinisi ngokwengqondo and at heart. I might not have all of it, but I believe if ungayiqali into wena akekho omunye ozoyiqalela yona. Wena ukuthi kumele uqale sengiyiqalileke. Bazoletha imali onfica ngendlela. Umsebenzi awuqhubeke. Siyabonga kakhulu. Thank you. Can I please call upon the cast that were interviewed on this beautiful documentary? Yothabile Mzobe, Lindo Kuhle Qakela, join me on stage, guys. Please come. Ngicelisa ngena yonke nisondele ngaphambili banibone. Amazing people up here who made this project a success. Please, I'm trying to see faces so I can familiarize myself with you. Who's who. I'm not sure why umayegisa ehlela phayana. No sakhuta, because I said the cast that has been interviewed and the person ebengimhlupa kunama subtitles ke laphayana awakafakwa bengifona kunaligama elithi inkunzi babugadla injani etheniwe. Hayi la ngikeqa igama khona ungasho kukhona ungasho kunetebe elithi inkunzi esitheniwe ibizwa ngayo. He was the one being translated most of the work that they've been using on subtitles. No. What does it make it? Please repeat that word. Igama nje elula sanibonana. Yebo sanibona. Shuthi ufona uyakhala uthi manje angisazi ke sengizothina. Ngithi mina no inkunzi etheniwe yenza inkabi. That's a castrated bull. What? Castrated. So, I understand how I had someone that I could trust. Balancesile. Ubani obengacabangela ukuthi angithi we have this narrative engqondweni zethu abazindla bazokuziphula ingoma nje kuphela. Hayi sifundile. Siyagijima futhi sidlala niyabona. So nje siyabonga kakhulu. We have a variety of abantu abahlukile in the room. We have your cashiers, car washers, your engineers, your politicians. We have your lawyers. We have your artists. We have your business people. Cinema 4-in-1 in this room. You understand? And nomuntu khona la endlini ubalekile sibalekile ngokulingana kwethu. We have Obaba Mhlongo, the CEO of KCAP here. People ekade bayiqala lento. Abayiqali manje. Kade bayiqala. Abanye bengayithatha ukuthi the products that he has produced under his guidance, his leadership, his team has been phenomenal. Siyabonga kakhulu bafowethu ngithi nje qhubekani
nikwenze lokho enikwenzayo. Semkundo kwabashongo njalo. Usishaka shayeki unodume ehlezi kwamenzi lembeleka amanye amalembe ngokukhalipha shaka ngesabe ukuthi ungishaka shaka kuyinkosi yasemashobeni kome yakhala emthonjaneni izizwe zonke zayizukulila yazi wawudunjwa eseluyengweni isomangcekeza abakhali ekulabafazi bakalomgaphi betekule behlezi emlovini bethi ushaka kubusa kwankosi kanti phezulu unethezeka khona mlilo thatha kamjokwane mlilo thatha ubangangu shisa isikhombe esedlebe wazoshana isemabedlane wangashozo nikhombo kondaba washo inkolo zamadoda inyathaja mangomkhonto phezulu komzimvubu shamampondo ayisabu yehlela hanibofaka nani bogambushe ngamthinti kodwa ubane mthintile okwenthinti uphungwana thinti umageba into zomntana mzonke zomukana amanzi xhobolo singamatshasi enkandla phepheleza indlovu baliphenduke qhamana namagaga phezulu iqhude lamvimbela umxoshi womuntu omusha emxoshela futhi nakho lapha kuthanda khona kuthanda uqosuza into ezalulanga umthabathela baphuma ngakhona isingisala bashona ngakhona impatha amahlonjana amabili engasakhali inkomo kantombazi ayikhala kabulawayo mhlana kamambe beletha sihambe uyababona abanye abantwana babeletha konini ukugqoba bazoluma bazophimisela bekhumbula amagabe besithe isadle ezinye yaphinde yadle ezinye ithe isadle ezinye yaphinde yadle ezinye ushaka asenza ngakhona imamba kazithe mazinyo zinye yakhamisa phezu kwehlobane amgingi montwana ezalongwane kwabaleka amangwana gasakazeka unonkokhela abantu kumashobane lapho la ngingazange afike khona uzwide lo
ke lady of the day uzunjani? Ngikhathele. Nkosi yami uhle wenyuka. Yonke into kufeziwe. Halala sikubongele khambe kahle kakhulu sithokozelile. Mhlawumbe akusilandise nje kafushane. Phosha ncwane ubani usukapi size sibone nje sesimbona kuma cinema. First show ethoqala nje umuntu ebekuyi cinema inkulu indaba. Usukapi? So mina again igama ngophosha wakancane uZungumanzini unyama kayishisha ngabhebhezela intokazi emhlophe ekhanyisa ngebala abanye bekhanyisa ngebani unomvumo wadlamdaka amanzini wona khipha into emgodini wangabe usalithintitha ngidabuka khona la ngikhula kwami ngikhulele eNanda oHlange Township kodwa ngihlala manje ngiseNewlands East. I grew up as I'm an artist, as a dancer, and then I got into dance choreography. So kuyimina sengihlela imicimbi sengihlela ukuthi umdanso ukuthi uhambe kanje. Ngokuhamba kweminyaka I founded iPhosha Ncwane Foundation, i-arts organization which idila nezobuciko, idila neze leadership. Kuhamba kanje. Creativity nanokuyiphatha as an artist as well. From there uthando lokuba i-storyteller ukuxoxa nje ikwanekane I founded Isibani Media Productions, which is a media company founded in 2022. I've always had a knack of documentaries, wanting to document people and to find out more about impilo zabo ukuthi umsuka wakho wena isibanibani ubani kwakabani. Kwaseke I came with this beautiful idea because I've always been dreaming ukuthi ngelinye lamalanga nami ngoyenza ifilimu specifically ekhuluma ngamaciko. Ngase ngiqala ngathi because angifuni ukuthi ngiyicategorize ngithi ikhulume ngomlando wakaZulu kuphela. Ngiyafisa futhi ukuthi ngokuhamba kwesikhathi sithinte futhi kwamanye ama cultures and so forth. So ngase ngithi ake ngiqambeke umsebenzi lo ngibize ngokuthi i-Tales of a Zulu folk dancer igidangoma. If ubhekisisa igama leli elithi Tales chaza ukuthi inganekwane. So ngifuna inganekwane lezi obaba omkhulu bethu nogogo no auntie even now abasasixoxela zona umasihleli simbathi imbawula. I want to take those stories sithathe sifake komabona ukuthi sithathe sifake kuma screenings akhethekileyo ukuze abantu bazi ngabanzi ngalomsebenzi lo siwenzayo. So njengoba ngishilo mina I'm a storyteller, I'm an all-in-one. Ngiyadlala komabona kude. I've been there, dance, and also I'm a leader as well in most and foremost. Ngiyabonakala mhlawumbe nje silandisa fushane uhambo uhlanganisa le documentary esisiyibonayo. Yabo maze ngikhulume ngalomsebenzi lo ngaphela usuku. Ingakho ngithi kafushane ngoba ngiyakubona ukuthi indaba ziyayiphumela. Ngithi nje kube isibusiso kube intokozo nokuthobeka ukuthi uThixo nezinyanya idalwa zonke nezingelosi zami zihlanganise bonke labafethu nosisi ababe kanye nami ukuze kwenziwe lo msebenzi. I'm honored to have worked with iNyatshengo Films, Embo Films, uSibuhlongwa, Andile Gumbi, uThobele waKhumalo, our beautiful editor uTalente Dube, and the cast nanokuthi bathatha isikhathi bahlale nathi phansi kanye nobabugadla abethithiza Nxumalo nolwazi lwakhe ngoba umkantshu bovu kakhulu ngolwazi lengoma but also the history yakaZulu as well. So nje kube intokozo because ngikwazile ukuthi ngihlanganise wonke lamaciko ukuthi sihlangane ndawonye noma amasente engekho but lokho akusimisanga ukuthi sikwenze lo msebenzi because inhloso yethu akusikhona ukuthi senze imali kuphela but yes kumele siphile ngawo lo msebenzi but asenze ushintsho. Ake sithinta abantu lapha abahleli ukuthi umuntu umeyibuka lento athi kanti igama leyinkabi lisho ukuthi ukugida kanti kusho ukuthi ngoba sazi mina bengisi inkabi nintodubulayo. Uyabona funde namhlanje uthi so zonke lezo zinto nakhona kusayisiqalo lesi kusayi episode yokuqala ngokuqhubeka kwesikhathi ngiyafisa ukuthi sithinte kwezinye indawo la singathinta ikhona sihambele igodi ngegodi amalokishi namalokishi abantu ngokuhlukana kwabo akukhethekileyo kulo msebenzi wonke umuntu esiwenzayo ulingene. Siswami siyakhalalisela kakhulu. Umuntu uyazibuza ukuthi uyibuka phi ithola kanjani le documentary ngoba siyafisa ukuthi abantu baseNingizimu Afrika beyibone bazoyibona. So okwamanje njengoba namhlanje kube usuku olukhethekileyo lokuthi si screene ngo la theater ngoxhaso lweStekineko kanye noPetros. So siyathobeka kakhulu futhi nalabo
okulandelayo i-screening ezoba khona izobe kwi-Ugu Festival ePortshepstone around mhla ka-17 to 19 October. But ngokuhamba kwesikhathi sobe sihlela ke nabanye abanikazi bemicimbi ukuthi siveza kanjani, but isifiso sami ngalomsebenzi ngifisa ukuyithatha ngiyise emazweni in Africa yonkana, phinde futhi naphesheya ngokuhlukana ngazo inhlanga zazo, siphinde futhi su translate ngokwama language wabo ukuze bawu understand lo msebenzi ukuthi ukuba igidangoma kusho ukuthini, impilo yegidongoma ihamba kanjani, wena umuntu njengeciko kuchaza ukuthini. Seswamphosha sibonge kakhulu, ngiphinde ngikhalalisele ngomsebenzi omuhle nangobusuku nje obuhle ophambe kahle kuyinhlanhla ukuthi uma wenza umcimbi bonke abantu bafike bakusekele, khombisa nje ukuthi nawe amandla uwafakile, wasebenza ngendlela. Seswamqhubeke nje. Ngiyathobenga, ngisithemba ukuthi niphatheke kahle Khula khona nikufundile. usibonje. Sasiyamagidangoma amancane. Ingoma iyona nje ezohlanganisa uma nje sizoyibamba sonke, akusho ukuthi kumele ukwazi ukusina, but nje uma sihubile ngoba kunalento le eyenzakalayo lapha yana la uthinteka khona, kunoco umuntu olushayayo khona la kuhlabeka khona. So nje sibambe nje kanjalo. Qhubeke njalo. Ngiyabonga siswami. Ngiyathobeka. Siyabonga. bekubusuku obumnandi kakhulu la esinema sise side 9 la kade sibukela khona igidangoma Tales
of a Zulu folk dancer. Kuhle kakhulu kubona imisebenzi yabantu besifazani kakhulukazi abamnyama kulemboni beqhakambisa amasiko ethu kade siphuma kwinyanga yamagugu namasiko. SA Music Month kusahambisana la khona sibona imculo yethu iqhakanjiswa ngendlela enhle kakhulu bekumnandi kakhulu sakuthatha sakubeka wabona abantu begida wabona izinto ekade eziqokiwe ngiyathemba ukuthi kuyakukhuthaza ukuthi nawe la ukhona lento eyakho nawe la iyangakini mhlawumbe uyacula mhlawumbe wenza into ethile nawe uyenze uyabona ukuthi ezinye izingane ziyakwenza kwenzeke ngiyakukhuthaza nawe ukuthi ubambe iqhaza ngendlela yakho bese uyakhumbula ke futhi iqhaza elibaleke kunawo wonke ukubukela uKhosi FM TV ngoba na kanjani sobe sikhona futhi